Uwodwa umsindo kuhluke izincazelo khona abafisa ukuthula ethi abanye bafisa ukuthula kanti abanye nokuthula bafisa ukuthula ngoba ukuthula akukhona okwamavaka kuyimpendulo elula umhlaba wonkana kuvala kuvala kalula umlomo wezifamona njalo ngawe mazithi ngawe ziyona ziyonama ngokuwa kwakho ziyona ngokulinga ukholo lwakho kwakhona lokho kufakazela ukuthi ungabophendula ubothula khetha ukuthula nokuthula uyosinda-ke wena ngoba ulifaka umhlaba umumatha amashinga uma bekuphikisa eceleni kwabo boqhela uma bekulandela izinyawo zakho silamanisa kanti uboziba uma beyisusa ubozibala izinhlamvu zamagama uma uziphimisa ngoba usengathi uyawucima kanti uyawuphemba uyawuvusa ngoba ukuthula akukhona okwamavaka kuyimpendulo elula umhlaba wonkana kuvala kuvala kalula umlomo wezimpamona njalo ngawe masithi ngawe siyona thula ukuthula akubona ukuthula ubuhlakani bokuveza imizwa thula lalela hlaziya thola umqondo uma umqondo usadungekile ungalingi waphimise amazwi ngoba lo myalelo usangaphila ngawe ngomlomo qaphela uphikisane ngoba ukuthula kuyimpendulo elulaza imizamo yezitha ukuthula kohlezi kuyimpendulo akukaze kwaba yimpendulo ngomlomo qaphela uphimisane athi ukufa kwakho kusezandleni zakho Ntobeko kade ngikukhuza ngale mkhuba wakho wokugqoka isimuyise esihlakaleni athi izinqumo kazithathwa uma umqondo usadungekile buka sewuze walahlekelwa nokufanele athi ukuthula akukhona okwamavaka kuyimpendulo elula umhlaba wonkana kuvala kuvala kalula umlomo wezifamona njalo ngawe mazithi ngawe ziyona ziyonama ngokuwa kwakho ziyona ngokulinga ukholo lakho kwakhona lokho kufakazela ukuthi ungabophendula ubothula noma thabatha imjoda godla yakho uye ekuthuleni ngoba ukuthula kuyokuqhelelanisa nethula hawu ntombi loshini okhuphuka ngawo.